lento angenzisa yona ngayiboshela uthe ufuna nomkhukhu wakho 6 months ngifuna nomkhukhu wami mangiqeda ukuthola umkhukhu wami nale nto le yasayenze ngeke ngikhulume TV kula ngizoshifta kona kini mina nawe sajolelani mangabe uzongisuspecta kanje uzongisuspectela hayi vele bengithishela ukuthi ngizokulungisa ayawulungiseki useless kumanje ngine fraud ngendaba yakho manje ngabe sengantshontshela endlini manje kushuthini zithathwe yimi hayi angazi ke zilahleka kanjani azithathwa ngempilo ne zilahleka kanjani yethu angisafuni indaba ngiyathola mfethu itoho uyazi angiphandi mfethu angiphandi aphandeli mina aphandela ama drugs aphandeli mina uma kathole kancane ngithenga ama drugs. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngoba ngiphethe uNomsa bringing umuntu wakhe uSipho. Let's get into it. Sanibonani ngabukeli ngizela kule show lena mayelana nomuntu wami uSipho. Udraki ngifuna sizofixa izinto mina naye. Silungise izinto eneyamthanda. Ngifuna ukuthi azazongitshela ukuthi uzoyeka kanjani lento yakhe. Ngoba ngithengisela izinto endlini angeke ngikhone mina. Sibuyisele emuva. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngoba ngiphethe uNomsa, right? Yebo right. No, umuntu wakhe uSipho, right brothers? Yeah, ngiright bhuti wami. Sure. Uyazi ukuthi uzeleni kule show yethu? Angazi khona nami ngibona ama camera khambani Nomsa mfethu. Okay, ithi ngiexplainele igama le show yethu ne Save My Relationship. If ngabe kunenkinga ku relationship yenu, ku right yonke into ihamba kahle. Yonke into ihamba kahle kwamanje. Ujabulile ku relationship yakho? Mina ngijabulile. Angazi usisi yena ke ukuthi mhlawumbe ungilethileni. Maybe birthday yami njengoba my relationship or end relationship. Angazi mfethu Nomsa ngicela ungitshele ungilethileni la. Wena wazi birthday yakho? Awuyazi birthday yakho uthini? Ngisho nginemamasi. No, okay. Khumbula ngisho. Ora nginamanga mamasi. Veka masi mali yini into engilethelela. Cela ungitshele mfethu. Okay, ithi ngiexplainele ecala before akutshela usisi ukuthi ishow yethu ingani ne. Ishow yethu it's about makunenkinga ku relationship yenu. Nizalana mhlawumbe anikhona ukukhulumisana endlini noma kunento eninga understand kuba nomuntu wesi3 ozokhona ukufakaza noma anisiza yangithola. Abona ukuthi okay uthatha liphi side le right sort of like therapy kind of thingy angithola. Yeah ngiyayithola yama couples so yeah I save my relationship le siyazama ukuyisiza mangabe i relationship yakho iyasizeka mangabe ayisizeki sishiya injalo vele abona siyeke kinoyithu ukuthi ni decide ukuthi kwenzakalani ngithola so usestere unenkinga la usestere uzokucazela ukuthi kwenzakalani ku relationship yenu mhlambe uyayazi inkinga khona sestere ungamcazela ukuthi why umzise kule show sithanda sami ne into ngilethelela kuma first relationship sengikhathele ukufisa inkinga yami neyakho sengikhathele uyangitshontshela udraki yimi engisebenzayo you understand awuvuki ekseni wena mina ngiyasebenza ngiyalahlekela aski sithandwa sami ngiyalahlekela angisekufuni makushuthi ungazilethe national TV mara ngoba kudala sifixa nabazali bakho bazama ukufixa mangabekezelo ngizobekezela ubani namsakodo Maso ngazubonisa umhlaba wonke ukuthi mina ngiyakutshontshela. Uyazi inkinga yami ukubhema nginayo but ngishilo ngathi ngizokhwitha ngisho. Azange ngasho ukuthi ngizokhwitha. Yini sina how many sithandana mina naye? Mfethu angazi 5 years sithandana but mfethu azange ngisho lento. Awukhumuli ne-birthday yakho. Uthozalana. Kumele kube yini? Mara Nomsa mfethu wangazange ngikhulume nami from the first place. From the first place. Kudala ngikhuluma nawe. Mara national TV mina manje ngiyacabanga ukuthi ngisakufuni kwami. Shuthi yasha ngeke izilungiswe. Angeke salunga. Mara wena yazi into zenza sekuthi ezinye izinto angeke ngizikhulume national TV. That's why kwamele ngizibambe nyana mfethu ngoba siku national TV. Yini into engingakutshontshela yona? Angali ngiyatshontsha mara into engingakutshontshela mina lezi engizenzile yazikhohla mangiphumile kuyophanda. Imali. Mina mangiphumile kuyophanda yakho. Uyaphanda njengendoda. Njengami ngiphanda njengomfazi endlini ukuthi singaceli impuphe ebantwini. Mangazi umhlambalazi kanje ebantwini. For it. Wena wonke kanje. Yeah. Wena wonke sokwazi ukuhlambalaza mina. Hayi vele hamba kwami. Kanti ubungijolelani isibhema? Angisho yazi ukuthi ngijole impema mina. No, ngicabanga ngitsitshela ukuthi uzokufixa. Njengo wonke umuntu afixa. Akufana nani noma ngathanda nomuntu oyisidakwa uzomfixa. Manje unafuneka. Umfazi ngani ungakhona ukulungisa umuntu wakho angisho yaziclean. 5 years. Yini ekuhlulayo? 5 years. Yini ekuhlulayo?
kanti wena yini amabhodo nokuthi sihlangane empedeni kuphela Yebo. Kungilungisa Hayi angeke. amanano msawame kancane mfethu awukuzicabange kancane Hayi ke. nihlangane abhema noma Ngihlangane naye vela bhema futhi. Iyabhema. so manje wena bosho ukuthi uzomlungisa Ngisithethe ngizomlungisa. Abuyele kulempilo kade ayiyo from qa eqaleni. Ngikhula naye. Manje Seyatshontshela. ngabe seyantshontshela endlini. Icathulo zami asisekho. uyasithengisa Uyasithengisa. Ukuthi usithengisa apha ngimasa. Mangimbuza uthi hayi bezila. Khona manje ngijotshela ama-overall asemsebenzini. Ngibele ngiwabhadale mina mangiceda uhola inyanga mayiphela. anikaze nikhulume le ndaba le Sikhulumile. Uyayiphika. Sipho uthini ngale ndaba la mfethu yazi lento ayishoyo amanga lo mntana lo ngabe sikhulumile so zikuphi into zakhona le ezakhe angithathanga lezi zinto yazi intanga ungibuzile ngazo mfethu bayafika nabangani bakho awuphuzi wena Hayibo. awuzi nabangani bakho uzophuza lapha Yeah, nama. So, Sipho uyasho Cabanga mina ngoba mina ngiyabhema. kamereni Sipho. Abangena ekamereni lethu. ngaze laphi mina mangekho mfethu ngihlala khona Hayibo. Oh, ima kancane var Upemele endlini ekamereni labantwana. manje kushuthini zithathwe yimi Hayi angazi ke zilahleka kanjani azithathwanga impudoma ne Zilahleka kanjani? Sithu. endlini kahle mina nawe sajolelani mangabe uzongisuspecta kanje uzongisuspectela Hayi vele bengithishela ukuthi uzobulungisa ayawulungiseki useless. shutha usumfazi na uhlele ukulungisa indoda Yeah. awusumfazi ngathi ngithanda kanje sithandwa sami Hayi mina ngisakufuna. wena wonke wena wonke wasangisipa Sipho manje wawungafuni itoho inda yethu Angisafuni. itoho ngiyathola mfethu itoho uyazi na angiphandi mfethu angiphandi Uphandeli mina uphandela ama-drugs. Uphandela ama-drugs uphandeli mina. omakathole kuncane Ithenga ama-drugs. Yabona ke lapho ke. Yabona ke lapho. Yeke luqamba mama. mamas wena wonke namhlanje ungihlaza wena wonke uhlaza mina Yekela wonke uqamba manga. angaze ngithenga impuphu Awukazi ehulumeni lami yazini ezinye izinto angeke zishiwo live on air angithola iqiniso liyafunakala angeke sizisho live on air mara ngizokutshela amasuka yi ithi yena kutshela ezinye izinto arong angabeki side lakhe li right angisho bathi save my relationship Anginandaba. Ukuthi istory senzani whatever uyikhuluma ngicela ungiphumele kwami uyongithatha lamahasa akho impahla ngithele zona hamba nazo umthengela nempahla umkhukhu angizokunika imali yakho inyanga mayiphela i2.5 inyanga mayiphela awuzobuyela kini kanti awunali ngiyohlala lapha kini inyanga iziphele hayi inkinga ayikho baba ayikho ngithi hayi kwami ekamereni lethu siyolungisa le ndaba Sipho usamthanda uNomsa uyazi ngiyamfatela lo mntwana mina ngisakufuna mara ngathi sakasakufuna usisi angisakufuni yazini angeke uzuncenge mfethu intombazane angithola iflop yama-drugs mina nginayo urhulumani lami angithola soyavuma manje ukuthi iflop nayo ama-drugs sure nginayo and uyazi ukuthi ngizoyeka ngiyazama ama-rehab nani isipani ngiyazama but if it comes ukuthi mfethu leyo ngimthanda ngakhona kumele sihlukane sohlukana mfethu ngoba ngiyakuthanda ngisho ngoba ngiyakuthanda nyanga yaphela manje ninomntwana guys asinamntwana mfethu asinamntwana kuyo yonke so into enibambile nje kuphela uthando ebambe nyana i-relationship yenu uthanda nokuthi wena awusamfuni manje hayi angisamfuni yini kwenza ukuthi ube fed up putting it right right ngayo hayi right awusafuni next awufuni nokumuza ukuthi Sipho azini ukuthi uSipho ufuna ukuthini or uSipho ufuna ukezani angisafune lutho wena kanti kwamele kumamela iside lakho le story okay asizwe iside la kaSipho ele story mfethu usesitero sanokubushane yazenza into zakhe uyazi ukuthi ngiyabhema fika ngani sanokufika ngitshele ebheka lo yasomsebenza lo ya senzeni mina ngaze uyazi mfethu anginayo lento okufaka amazipho ukuthi bamshaya or kanjani angithola lezo yangazikhulumi ngenzakalani lapho what if bakudadlaza amadoda oh mapha amadoda la uhlaluzana ungazi ukuthi mapha amadoda yini uyakuchithela uNomsa mapha amadoda bekahle uyangihlekisa yazi beka lento mfethu yazini iGBV yaboshelwa kuloku urhulumeni lami beka le nje inhlelo bheka mamela Bheka le noma ngiza nabangani abanamadoda or ngenzani ayifuni wena leyo ngoba yini yebo bheka mamela ke ayisuke ngizamela wena kumanje ngine fraud ngendaba yakho emsebenzini ngendaba yakho siyahlukana ke ngenzeni ke uyenzani angizoyibhadala siyahlukana ke ngizoyibhadala ngimini wari mhlawumbe bengizothola umunye ongabhemi njengawe mhlawumbe ngizothola ongakasabhemi nawe ngicela ungangidelela ngitshela ngingakudeleli ngizoyikhahlela so awona uthando lakho uyavuma ukuthi nihlukane nomuntu wakho singahlukana khona lama ne after makaqeda azi lento angenzisa yona ngayiboshelwa
Uthe ufuna nomkhukhu wakho 6 months ngifuna nomkhukhu wami mangiqeda ukuthola umkhukhu wami naleya nto leya sayenze ngeke ngikhulume TV kula ngizoshifta kona kini anginandaba kwamanje usazohlala naye ya ngiyenkani uthini nomzana Ntasho ukuhlukana siyahlukana kwabani alright ke ngoba ubona iTV alright mamela ke ithi umuntu wesifazane uzohlala kwami ngithi ngenkani uyazi ukuthi awuthinti ngisho nokudla kwami awuthinti kwa fridge yami wena utshela mina yeah awuthinti kwa sane yami wena utshela mina lento angithi leyo mina ngihlukane nawe ngisupport umuntu engathandani naye mina ngicela nje ngiphumele uthando liphele nini kuwe like last year olaphela kudala uthando yeah lakuphela kudala nje manje wabe ungamtsheli ukuthi ithando alisekho angithi ngisho uzofix ukubona mamtshela umuntu ukuthi asen ngiyacela sithando sami ngicela sihlukane mina nawe uyazi ukuthi umuntu ubanjani ngithi baby ngiyacela baby ngiyacela baby ngiyacela baby ngiyacela uyazi ukuthi nizobuyelana ngithi sizobuyelana okay sihlale sonke endlini mara saqhubeka senza the very same thing lesicabanelayo mina naye ngishilo wathi umfazi kanti wangangibonisi kahle njengomfazi wena umfazi ngokuthi ufike nje embedeni ukuthi upheke ngithatha kanjani wena ufuna yenzeni ke okay ngithatha kanjani ufuna ngenze okay sipho ufuna yenzeni awusho into kade akabe umfazi mfethu ufuna akulungise akabe umfazi inhloko na mfethu wami kancane ungamlisi una camera into ngizomkhahlela awungamlisi khahlela ungangitshela ukuthi ngishayela imali awungamlisi into engenyisa uyahleka manje ngishayela imali yami uyahleka njandini azameni ukulungisa le ndaba nje nkosi yami alright asenze so ane ngoba ngiyabona ukuthi ngathi uba hashi kakhulu yabo ene nangapho khona vele ngiyakwazi anginamuntu ngizoba naye mase ngicede ukulala so wena okay wena umlethe uyazi ukuthi mina angithi uyazi ukuthi ngahlala mamela no angithi uyazi ukuthi ngahlala 3 years ngathandana uyazi ukuthi ngahlala 3 years ngathandana ngithi 3 years ngathandana njengoba mina ngiboshiwe awusabi nokusho ngahlala 3 years ngathandana nje bazothandana wangathi uhlala 3 years bakudadlaza ngilibele ngiboshiwe lamasimba lawo wawungayisho straight wawuhlala 3 years bakunikeza okay asibe ne solution ngoba inkinga zenu ngathi ziningi kakhulu mina ufuna mpeka mfethu mina ngiyava before ngikhahlela le njalo yina usafuna ukubala kusho pheka ngisafuna ukuba kusho wena pheka sohlangana endlini anginandaba hamba so sisike since ubhuti ngathi akafunda ukumamela akafunda ukuthi silungise izinto anginandaba mina vele bozela ukuthi uzomdamba bongazange ukuzolungisa izinto zenu simple as that nje so manje since umtshelile ukuthi okay awusamfuni nento ezinjalo uzizwa njani I'm free you are free mara athena usazohlala kwakho ngoba wathengisa umkhukhu wakhe yeah angina stress angahlala kwami but mina ngizobuyela kithi uzomshiya lapha kwakho kwami mina ngizobuyela kithi bese umkhukhu wakhe nenza njani ngomkhukhu wakhe no angithi uzohlala until ngifune umkhukhu wakhe bese ngothathe ngubisele kubo ngithatha bomani mami ke mfethu umkhukhu wakho nangu bengicela ungiphumele ngendle yami bese okwenu kuphelile okwami nokwakhe kuphelile akusena next somkolotayo lutho angithi ukhalela umkhukhu ukhalela umkhukhu kuphela ukhalela umkhukhu manje ke ngicela kuphome kimi ke ngizomthengela umkhukhu wakhe lo we 3 room ngizothenga bese kuphelile umbhedo wakhe ngizomnikeza wona ngizothatha lo ngale kamereni wama guest ngimnikeze nezinye izinto ngizomafulela aphume nje empilweni nami umbhedo wakhe no umbhedo akuso wakhe owakho umbhedo wami okay into yena eza umkhukhu yena ezakhe nje wayidayisa yena ngokwakhe wayidayisa yena eqomela abantu umkhukhu akuyothengisile noma umkhukhu sawuthengisa sithu no navumelana ukuthengisa umkhukhu savumelana ngathi angeke mina kwami kuzohlala umkhukhu ngifuna ukwakha ama room okay wathi ayikhe baby ngcono senzeni niuthengisa umkhukhu uthengisela umkhukhu lona ngathi mina lezi zinto ezingaphakathi walezi zinto ezingaphakathi ngizosithatha ngiyosithengisa ngathi mina okay ngoba ekuchomela abangani bakho uthena uyohlala kuphi ku8 room saka yaphuma ke ku8 room ke manje ubuyela back to ku3 room emkhukhwini wakhe ezozweni yakhe show uthanda ukudala laphela phelile mas okay I think ivale mina ngoba wena so right angithi so happy into shit right but so right no nangobhuti nango putting right okay ayina kulapho abangani bakhe bazobona ukuthi yazini uyisilima esalimala sayiphinda phinda I think ivale mina sisi it is what it is before it was what it was your boy M don't forget to like subscribe and share we out